Alright, ngikubingelele-ke mthando wezemidlalo ngalesikhathi ngibingelele kuphi nakuphi la ubukele khona-ke mawukuthi-ke usuku lakho lokuqala ukuyona-ke le channel awenze kanje like i-video bese-ke uyasubscribe kuyona-ke i-channel. Ungaphinde-ke uciphe izi-notification bell ukuze uthole ama-notification uma kukhona-ke i-video esiyifakayo. Sikubhekela-ke nje ama-transfer news kwi-Betway Premiership, sokubhekela laphaya kwikaMagebhula i-Orlando Pirates-ke eyingena njengamanje zithi umdlali webhakabhaka laphaya kwi-MDC, mfana omncane odlala as i-winger laphaya Phopho ekuthiwa-ke kulindeleke ukuthi-ke atheleke laphaya kuyona-ke i-training yayo-ke i-first team yebhakabhaka, njengoba-ke kuzoqala-ke isonto ngoMsombuluko. Lo mdlali-ke kulindeleke ukuthi-ke ayilolonge nayo-ke i-first team, kungenxa-ke yokuyibonakalisa laphaya kuyona-ke i-MDC yalo-ke ibhakabhaka. Esithemba ukuthi-ke i-Orlando Pirates lo mfana-ke izompromotha kungekudala impela-ke iyona update engiyiphethe. Phopho impela-ke usezozilolonga nayo-ke i-first team yebhakabhaka. Like i-video, subscribe kwi-channel. Mina nawe asihlangabezane kwi-video elandelayo. Nisale kahle.